ngicela sivale amehlo. Baba, ngalolu suku nangalesi sikhathi size kuwe Moyingcwele, wena ngumqalisi nomvelelisi wempilo zethu. Moyingcwele, size qala beJesu, qala nathi usuku olumnandi ube kuyinathi kukho konke esizokwenza ngegama nangegazi likaJesu Kristu. Sibiza wena kuyo yonke into Jesu ukuthi ube kanye nathi, umelane kanye nathi egameni nasegazini likaJesu uKristu. Sibonga umusa uthando lwakho ukuba sihlangane kamnandi kanjena sizo-celebrate eziklasi Moyingcwele sindawonye. Siyakumema beJesu uKristu zothi ukuthi ungena nathi kule ndawo Jesu. Yonke into esiyenza mayijabulise amaZulu egameni nasegazini likaJesu Kristu. Siyabonga Baba. Amen.